Inkinga yakho ingane yakho kwathwalwa ngayo iyasebenza. Hawu, kwathwalwa ngayo ingane iye egogwayo kanjani manje? Wathi hhayi, umuntu wakho lo obuzwana naye uthwele. So ingane wayisebenzisa ukuze ezokwazi ukuphakamisa into yakhe. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i-141 KE Masinga Road, eDurban. Inamba yethu yocingo 062-219-7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo ngespecialist nazo. Nina makashona kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda enhlanga nasezantsi efundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Le Black Life TV igama lohlelo ke impande zama-Afrika. Sikhuluma nje sixukuza ugebhesi sibheke ukuthi isiphi indaba eyishiya umuntu emangele engafethi ukwazi mo ngazo. Sikhulume nabantu ke abazazi kangcono abafika bezosixoxela. Njengoba sengishilo ke iBlack Life TV umsebenzi wayo yona loyo ukuthi lethi istory ozosala umangele ngazo. Igama lami uKhisichaka ngokaluqa ngila nje kuzokwethulela lolu hlelo lunjengoba lunjalo. Asibingelele kwesihambe lisethu so mama sawubona. Yebo sawubona baba. Ngiyaphila kodwa. Ngiyaphila. Ngane yakwethu ubani lo? Ukhuluma noSinewa kaNgcobo. Uqhamuka kaNongoma ngokusuka. Ngane yakwethu. So asingene phe kodaba mntakwethu from eqale nje sizwe ukuthi udaba lakho liqale phi ngawe nje siqo up until uze kufike enkingeni. Shuthi la wena bhuti Sichaka bengikade ngisebenza nje kahle into yami engiyithanda i-acting. Sure. So bengilokhu ngiba i-background zonke lezo zinto kwathi nje ngelinye ilanga kwaba khona i-event ebakhona eMaskandi. Ngenziwa khona i-behind the stage. Ayike kwase kwaba khona ubhuti ke nje oncumayo impela othi uyangithanda ongicumayo nje. Ayi nami ke ngase ngamnikeza inamba zami. Ayisilokho sikhuluma ke efonini nobhuti ke lo. Sikhuluma. Mesikhuluma ke inkulumo yethu ifike ekuthenini ke sesiyathandana. Okay. Sathandana nje sihamba kumnandi indawo kumnandi. Mengabe kukhona ama-event akhona ahambe nami, kukhona imidlalo ekhona ahambe nami. Zonke nje indawo nje. Siyahamba ngoba uyazi ukuthi ngiyayithanda lento. Usuyimama nje straight eqondile. Sengiyibona ke ngiyini. Qandele Grootman. Okay. Ilapho ke indaba ke sihambe ke kwaze wafika ekuthenini azathi ayasendlini yakhe. Salalana kwaba khona ingane. Inkinga yethu ibe la sekutheni ke sengimtshela ukuthi ngikhulelwe. Hayi bhuti wangayingena indaba athi nje yena nengane akuyona yakhe leyo ngane. Khona abamtshelile ukuthi mina bengikade ngibuye ngibona abangani bakhe so akanayo isho ukuthi ingane yakhe. Sanithola kangaka kamnandi kanje? Hayi shuthi kwakuyindlela yokubaleka. Hayi ke sihlale ke nengane ingane ikhulile ke manje bisina 7. Mase sina 7 boom. Umuntu seyabuya futhi. Hayibo. Uphuma phi ke manje lo? Uthi yena ingane yakhe ngeke ihlale emzini yabantu.
Ngithi mina hawu ngeke ihlale emzini yabantu. Sonke nje lesi sikhathi lengane bihleli nami ihleli lana kusho ukuthi mina ngumuzi wabantu. Ngoba phela wena wayiphika ingane ekuqaleni. Uthi yena wayengenayo isho kodwa manje uyayibona ukuthi ingane warawara ifana naye. Uyayibona nakuma social media ingane mengiyipostile uyena noma wakho ushilo wathi ufuna lengane izohlala naye. Okugogo kwengane. Okay. Hayi angincengeke ukuthi hayi ingane uyayidinga. Ufuna ukuhlala nayo noma engayenzelanga lutho kodwa nje uyacela ukuthi ayikhulise kahle because yena right. Yeah. Hayi nami ngibukeke isimo sami ukuthi hayi vele nami ngisayiphantela ngisayizamela. So ayikho vele into engingathi ngiyayinqabela nayo yena ngibe ngazi ukuthi right. Yeah. Noma senginesikhathi ngamgcina nje ukumbona kwi-industry nokumbona nje kuma event athile. Kodwa ngiyazi ukuthi right empilweni. Sure. Ngamnikeza ke ingane wahamba nayo. Sikhashana ingane mengiyibuza akangiphenduli. Hawu kanti ingane izongivakashela nini akasho lutho. Hawu ngicela ungitshela phela indlela yakini ungiyalela ngoba phela angikwazi kini kodwa kuthiwa kuseshow. Yeah. Hayi akangiyaleli. Uyangiziba. Mengibuza abangani bakhe akekho nje noyithi vu. Bonke bayishayela amakhala bayingingizela abanye abathanda ukukhuluma indaba zabantu. Wow. Abafundi ukungiyalela kahle shuthi wabatshela ukuthi mengabe ngibuza into kanje bengangitsheli. Ingane ngasathi ihamba yalando yena ehamba naye awukwazi ubone nanokuthi yayiswa kuphi wona wagcina nje. Wayilanda nje endlini yami la ngihlala khona. Okay. Wahamba nayo mina ngikaze ngiphinde ngize ngiyibone ingane. Yeah. Ayithuleleke ngize ngihlangane nomakoti wakhe ke. Ugaye efika kumina akashongo ukuthi unomakoti. Ha. Akashongo yini ukuthi unomndeni wakhe anawo. Azenzele wona. Ngihlangane nomakoti wakhe ke naye ke ngimiyalelwe omunye nje osisa bese ngizwela. Ukuthi kade uqhiyeka. Kade ngifuna ingane nje konke. Hayi ke wangitshela ke ukuthi nangu usibani ke umakoti wami umuntu wakho hawo baba bengane yakho hawo ngiye kuyena usisa unjani ngiyaphila. Mina ke ngusiningi wakangcubo. Nguma wengane kasibani mathi hayi angikaze ngize ngitshelwe ngawe kwangane futhi angiyazi ngithi mina sinengane naye. Wayithatha ingane wathi iyohlala nogogo wayo emakhaya eshow. Yeah. Hayi wathuka izanyu sisi wathi nje akaze azabe akho gogo yena lokho afike emshadweni akaze afice gogo. Kwathi wabashona esamncane abazali bakhe ubhuti. Hawu. And ayikho ingane yake yafika lapha kuyena nje. Lokhu njengoba ngithe nje kuphela u5 years ingane ingekho. Uthi ayikho ingane yake yafika yena eminyakeni ekhona. Yo. Sho lengane kahle lefala besina 11. Yebo. Ngesikhathi okwazi ukubona ngawo umakoti wena. Yebo. So uthi yena ingane akaze ayibone futhi lo bhuti akana mama akayazi indaba kamama ukuthi ingane wathi uyiswa gogo. Wayeqamba amanga. Yo. Ayike ngihlale ngingabe ngisazi ukuthi ngizothini ngeke manje ke kule ndaba yakhe ukuthi ingane ayikho amakhaya futhi awekho akanagogo lo muntu beqamba amanga. Ngibone ukuthi ngcono ngivele ngiyele enyangeni mhlambe yona ingangisiza. Nazo noma ibuye zibe namanga ke nje. Zibuye zishinto zazo ungazukuziqonda. Ngathi ake ngiyilahlele kuzona ke. Ayime ngiyaye kwenye inyanga ngitshela ukuthi hayi sisi. Inkinga yakho ingane. Ingane yakho kwathwalwa ngayo. Iyasebenza. Hawu. Kwathwalwa ngayo ingane iyegogwayo kanjani manje? Wathi hayi umuntu wakho lo obuzwana naye uthwele. So ingane wayisebenzisa ukuze ezokwazi ukuphakamisa into yakhe. Leka maskandi. Njengoba umbone sephakeme nje futhi ekade wawumgcinile. Iyona ke ingane yakho ke la phakame ingane igazi lawo. Manje umkhovu ingane yami athi cha. Yaqhitshwa nje ingane yakho kahle yangcwatshwa.
Ayish. Engiyibuza kona ukuthi iyangcwatshelaphi-ke ingane ngoba phela mengimbuza uGayi ukuthi ingane-ke iphi-ke ngoba phela sengizwile ukuthi ingane yami iyashona. Ubungangitsheli ingani wena ukuthi yena wayesaba-ke ukusho lokho kodwa futhi Wayengcwaba phi phela umakoti akayazi. Futhi umakoti uyayazi phela. akasho ukuthi wayengcwabaphi nobani kanjani ngobani akangitsheli akafuni ukungitshela lokho. Tricky lento because uhlala nomakoti la and umakoti uyasho ukuthi lo muntu akanazo ihlobo engaka ezinye. If ever kuba khona umntwana uzokwazi umakoti, if ever umntwana egula uzokwazi umakoti. So njengoba akwazi ukubheka after 7 years ezofuna ingane, usehlulwa yini ukubheka mayisinenkinga iseshonile, mawumbuza mawuthi wathola ithuba lokumbuza. Ngimbuzile phela ukuthi manje indaba ungezanga kumina uzongitshela ukuthi ingane ishonile. Uthi hayi bese ngekho isidingo ngoba vele ayikho into ebengizoyibeka etafuleni mina. Hawu. Sekunjalo manje. Sekunjalo-ke manje. 7 years lengane uyikhulisa, isagqoka amanabukeni, idla ubisi bengekho. Bengekho yini. Iguli emaklinikhi exukuza wenza zonke izinto bengekho. Bengekho yini. So now awusenanto ozoyibeka etafuleni mayiseshonile after 7 years uhleli wedwa engekho yena. Hayi ayisekho. Sho. Abantu bayaxaka. Angazi noma mhlawumbe lolu daba uyaluzwa mhlawumbe luyangena endlebeni zakho luyayenza isense usisi njengoba lichaza njengoba lunjalo. Asazi thina sizwa ngaye and igama lomculo amaskandi sinalo silibhekile nje la ngakuthina siyabuka and siyabona futhi indlela ayihambayo ukuthi kungenzeka ukuthi lokhu kuyingxenye lokhu sisakhuluma ngakho even though singeke silidalule igama linjengoba linjalo. Ake ngibuze sisi ukuthi espacini ngesikhathi uhlangana naye endimini amaskandi ubhodi wayenjani ngokuphakama mhlawumbe ngokuthi aqashwe umbone ehamba amagigi nokuthi ngesikhathi enyamalala uDawu sambona amagigi kwakwenzakalani ukhona nimehlo kwenzeka after thathe ingane yakho awuthi mawuhlanganisa manje ubona u1 no 2 wenza u3 siqala ukuhlangana waye right njengabo nje mebesaqala yonke into yabe isuke right kuhamba kahle eqashwa asihamba zonke lezi ndawo esasihamba konke ku right kungekho inkingi. La sengikhulelwe khona ke bengingasamboni ngeke bengingasezwa ngisho nangaye ke kodwa kuthe ingane yami singasekho sekudluleleke manje usebizwa now and then sekudlulele kakhulu. Shuthi njengamanje umunye ama-artist atopha phezulu asebenza kakhulu. Ikhona kodwa imizamo akulekelela ngayo ekutheni mhlambe at least akutshengise ukuthi unalo mntwana uthola iclosure naye duze umntwana wakho. Akafuni ukungikhombisa. Uthi asibone isidingo. Yaphi kanti leyabhondi yokuthandana yokujola yokuvumelana ukuthi asilale nifilane yonke into ayisasebenzi naleyo nto leyo kuyena. Mhlampe kwakuyezinye zeindlela zakhe zokuthwala. Usola sengazi ukuthi ukona wayefuna ingane bese ethwala ngane. Hayi sengisola lokho nami. Yo. Ake ngibuze mhlawumbe wona ngempilo yakho ke nje usuka ukhula uphansi. Yiphi into ushilo wathi uthanda kakhulu acting? Yiphi enye into wawuthi mhlawumbe ufisa ukuyizama empilweni ube yiyona ongakazi ube yiyona nothi mawuyibuka empilweni ubone ukuthi no sengishizilile kwa no 2 no 3 kodwa khona lokho engangifuna ukuba yikhona nakho engangifuna ukuba yikhona waphazama maphi? Kwasho ukuthi nje ngingathi engangifuna ukukwenza mina ngangifuna ukuthi ngibe udokotela wenhliziyo. Kwaphazama ekuthenini kushona abazali bami. Akwakuyibona babengifundisa so NSFAS wangabusakwazi ukuqhubeka. Ngase ngayilahlela eka-acting ke nakhona-ke akungene kalula laphayana. Ngiyazama lokhu ngibi-background nje. Unayo kodwa into yokuthi mhlambe kungenzeka ukuthi okunye okwenza ukuthi kungalungi ilento yokuphazamiseka kwakho udaba lemntwana lo ngitholi. Ngiyacabanga ukuthi nakho kumthelela. Ngingazi mhlawumbe nezilwane zakhe zisasebenza egazini lami ngazi ngani laba kuthiwa bashiya izinto zabo egazini lomuntu. Mhlawumbe zilwa naye success. Before noma ke after usuthandane naye nadlula kwaba khona umntwana kwacaca ukuthi niyahlukana
ushizila wedwa. Uke waba kwi-relationship mhlawumbe usenalo uthando lwayo nje nomntwana omunye? Akuvumi kwakona, angicabangi futhi okwamanje ngisa-right. Angazi ngambukela ubani umuntu wesilisa. Uyamenyanya. Ngiyamnyanya. Yo. So njengamanje into oyidinga yona kuyiphi exactly ukuthi uthole umuntu ozokusiza ekutheni uthole iliba lomntwana wakho? Ngifuna ukusizakala nje ukuthi ngithole ingcwaba lomntanami ukuthi lingakephi, ngibone lona-ke. Noma yena engasabuyanga-ke weza kumina ngilibone ngazi ukuthi likephi. Phela nje. Nokuthi ngisizakale-ke ngithole nomsebenzi usile. Mhlawumbe uzokwazi ukuthi ungidistract ku emqondweni kube right nje kulunge. Impande zama-Afrika-ke uhlelo luxoxa kakhulu ngey'nkinga ey'fana nazo lezi nezinye ke ey'lama lezi okwazi ukuthi mhlawumbe uma uyilalele ube nento yokungakholwa kahle kahle ngoba nami kuze kufikela ngixoxa khona nabantu kodwa kusuke kungekhona ukuthi mhlawumbe yonke into ngiyi-understand enye nje ngiyilalele ngoba phela ngenza umsebenzi mina ngithunyiwe ukuthi ngilalele umuntu akhulume lokho akukhulumayo kodwa iqiniso lithi lezi zinto siyazazi siyibona ngamehlo zenzeka kubantu sibayiletha abanye la kumabona kodwa sixoxe ngazo abanye bangayikholwa kodwa mhlawumbe eyikholwa bayakhumbula ukuthi cha wayekhulumile ngalento. Kubalekile kakhulu ukuthi uma wenza isinqumo usaze sewucabangisisile. Ukasi sekuhlukile ngoba wayitholela isoka Nkosi yami isoka lamkhombisa ukumthanda bavumelana bazogumulelana. Mase begumulelana sekuvela umphumela wokugumula sekuyinkinga ukunakekela umphefumulo ovelile. Nawo ke umphefumulo ke awusekho ke manje umntwana akatholakali kodwa kuyavela ukuthi ubhuti wathwala ngaye and njengoba ekhuluma usisi uyasho ukuthi ubhuti lona manje uhlondlobele kumaskandi usakabi uvunyiwe iqhawe labantu so akazi noma mhlawumbe efuna aqale phansi noma lento ayikhiphe ezindabeni noma kuphi asazi mhlawumbe uveze umbono wakho ukuthi uthini la comment section siza ukuthi uPaul uthini ngalolu daba nayi email address igijima ngezasi uma uthi unenkinga efanayo noma elamele ungasithinta futhi usitshela ukuthi inkinga yakho yiphi. Kama lohlelo ke izimpande zama-Afrika elami King Sixaka ngokaluqa senosala kahle. Mzala, ngizwile sebekuphindile emjolweni. Kodwa-ke lalela, woza sondela. I-Black Life Traditional Pharmacy iyona engayimpendulo yey'nkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhuti osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona ababonayo, khululeka, ngeke aphinde babone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thola esakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faka i-order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaka i-order khululeka sikudilivela noma ngabe kuphi magumba nomhlaba ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Woza kwi-Black Life Traditional Pharmacy silapha ngezimpande zama-Afrika. The Black Life TV.